Now isikole sinikeza ke ngoqeqesho kubantu ke abafuna ukungena ke emkhakheni ke wezolimo kuloke nje indawo ke enyakatho esifunda saKwaZulu-Natal isazwa ukuthi ke iTrue Vine Agricultural College esikhona ke kuyona ke indawo yaseMpangeni noma ke sesizinze kuyona ke indawo yaseNtseleni. Sisike sinesidingo esikhulu sokuthi ke kwandiswe ke abantu abazoqeqeshwa kona ke lumkhakha ikakhulu njengoba ke udlala ke indima ebalekile kakhulu ke ekuzimaliseni ke wona ke umnotho wezwe laseNingizimu Afrika uphinde futhi ukwazi ukuthi ke udale amathuba omsebenzi kanti ke nengebhe ukuthi ke kungashoda ngokudla iyancipha kakhulu mangabe eqeqeshwa abantu kakhulu kuona ke lomkhakha. Umminister Sokhela Mlungisi uvela ngaphansi kwayo ke lenkampani kanjalo naye ke uSindiswa Ntembe naye uvela ngaphansi kwayo ke inkampani yazo ukuthi ke iTrue Vine Agricultural College ekhona ke kuyona ke indawo yaseNtseleni kanti ke sikhuluma kabanzi ngawo ke nje lomkhakha wezolimo kanjalo nawo ke nje umsebenzi ke wokuqeqesha abangwenzayo ngaphansi kwayo ke lenkampani. Ngikubingelele mbukeli igama lami nguSimangele isibongo sami ngowakachirwa ubukela uhlelo iCatering User Talk asiqoqozeleke mbukeli bayingxenye yaloko lelo hlelo sebenzisa ke inkundla zethu zokuxhumana ukudlulisa ke nje ukuphala khona make umbuzo wakho unawo kuyona ke uMr Mlungisi Sokhela ekhona kuloko hlelo lethu kanjalo naye ke uMiss uSindiswa Ntembe bevela ngaphansi kwayo ke lenkampani edlala ke indima enkulu kakhulu ekuthenini ke inikeze uqeqesho kubona ke abantu baseNingizimu Afrika. Mr Sokhela kanjalo noMiss Ntembe kwintokozo enkulu ukuthi sibe nani kwiNews Talk asenimukele ebusuku. Siyanikelela nonke nabasakazi. Ngicabanga ukuthi kwintokozo enkulu ukuthi sibe nani kakhulukazi kulesi sikhathi sokuqala konyaka we know ukuthi nabafundi abakade bephuma kwamatikuletsheni bakhona abanye abasadidekile abangazi ukuthi benze njani, bakhona abanye abaphasile abangaqondi njengamanje ukuthi abathathe lephi igxathu. Kasiyazi ukuthi sike saba nenkinga ngisho yokushoda ngokudla at some point ihlala ibe khona leyo ngebhe ukuthi futhi uma ukuthi abandiswa abalimi ezweni laseNingizimu Afrika singaba naleyo nkinga leyo kusasa nokwenza umkhakha enivela kuona ubaluleke kakhulu umkhakha wezolimo. Ngiyafuna ukuthi mhlambe sibheke kini ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi abafundi njengamanje ababukela uhlelo abanokudideka ukuthi benze njani ukuthi bawubhekele umkhakha nawo njengeminye imikhakha abangase bangene baqhubeke nayo. Sibonge kakhulu msakazi nani bonke abalaleli. Ngokohlelo lweqeqesho lwezolimo sibuke kakhulu ibackground yabantwana especially kulabantwana labanye abaphasile baphasa ngendlela ekahle nabanye baphasa ngendlela engawamithi ama minimum point requirement nabanye abafele idizimali. So kubalulekile sabona ukuthi bonke nabantu siyabathanda ekugcineni fanele beyithole nenhloso abaphumela emakhaya beyidinga. So ekubalulekile ke si absorba bona abantwana abaphase kahle kuba abantwana abangaphasanga ngendlela ekahle nabo futhi siyaba absorb nalabo abafailileke ba absorb ukuthi bengene ku level 4 which means bazongena ku level 4 ngothi ke sokuphela ngonyaka ozayo baba sebeyongena ke kule national diploma ka 2 years 1 year theory and 1 year practical. Okay, sizongena kuona lama course akhona ahlukahlukene no-offerisha ngaphansi kwasesikhungo senu, but ngiyafuna nje ukuthi ngibhekela ukuthi kuwena Miss Ntembe njengoba ukhona ezumuntu wesifazana osamncane kubaluleka kangakanani namantombazana abukela uhlelo ukuthi athi mayobheka umkhakha wezolimo awubone ezeminye imikhakha ebalulekile kakhulu ukuthi kufanele ukuthi bangene kuona bathi shi ikakhulu mawuzobheka nezinombolo zabantu besifazane abakhona kuona lo mkhakha wezolimo. Anginibingelele lapho babukeli ngibingelele na umuntu obhekele show namhlanje. Ngingathi mina kubalekile kakhulu kithi njengabantu besifazane nakithi njengabantu abasha ukuthi singathola uqeqesho olukhulu mayelana nakwezolimo ngoba mubheka esikhathini samanje imisebenzi ayisatholakali. Kodwa njengoba wena ufundile agriculture ungakwazi ukuthi usunale national diploma esinayo lapha ecollege ungakwazi ukuthi nawe ubuye uzozivulela lakhe business njengoba sikhipha ama student laphana ukuthi awahambe nawo masene diploma umuntu sengakhona ukuthi ayoziqalela ibusiness lakhe ukuthi ke naye seqasha abanye abantu. So ngaleyo ndlela umuntu mangabe iqalela ibusiness lakhe usuke ezozakhela yena yakhe imali usuke ngeke alindele ukuthi uzoqashwa mhlawumbe enkampanini thizeni usuke elindele ukuthi yena uyena uzoqasha abantu. So ngasho ngithi mina kubantu abasha noma abantu besifazane
ibaluleke kakhulu le course. Mr. Mbuveza amaphuzu abalekele kakhulu Mr. Sokhulu iphuzu lokuthi kulomkhakha noma kuleli college enikulona animqeqeshi nje umuntu nimqeqeshe bese nithi akayohlala phansi abeke isitifiketi sakhe bese lindele ukuthi mhlawumbe uzofaka bese yabizwa but nimqeqeshela ukuthi uma ephothula nje abese kwazi ukuthi asungule ibusiness lakhe baqonda kangakanani abafundi eninabo ngaphansi kwasesikhungo because I know ukuthi nesikhashana nikhona njengesikhungo baqonda kangakanani lokhu ukuthi kulolu uqeqesho enibanika lona you are not just giving them to say hambani niyongqonqoza eminyango but you are equipping them to go out beyoqala into yabo. Uyabona nje uma besafunda umsakazi sike sibe nenhlelo zama stakeholders akhona aqaqeshekile na kwi demand sithathe ukuthi ngikathi befunde sikwazi ukuthi sibabize njengabo NYDA kufanele bebe khona olotho kuma funding kufanele bebe khona bebatshele bekhulumele bona ukuthi okay njengoba sesiqeda nje nakho sesiqeda senze njani kube nezinye ke ubudlelwane so ngakho ke sesiwasondeza eduze njengenkampani enkulu eqeqeshiwe kakhulu ngayo imithi yelwane nembhemiso eminye yelwane siyayithatha ke lezi inkampani sisondeze senze lezi zinto kuthiwa ama MOU ama memorandum of understanding so sithi ke ake sibukele kubona abanye ke njengama MSD inkampani enkulu esazi ukuthi ingavuna namathuba omsebenzi kubona abantwana okunye ke sinobudlelwano obukhulu ke nabantu ke basemaplazini njengabantu ukuthi mabesuka la bayakwazi uqeqeshwa bukhona ubudlelwano esisabakha ne-future farmers ukuthi bengabi khona inkinga mabesuka nje laba behambe beye eplazini bayosebenza bakhona futhi nabasegoli abasinika amathuba ukuthi balethena ama student enazoqeqeshwa ubudlelwane bangaphandle sesibenze kakhulu nabantu bamaplazi ukuthi ingane zingahlali maziqeda nje ukwenza itheory zihambe ziye eplazini zoqeqeshwa mase ziyabuya ke sesithola ke ama national diploma. Ngiyafuna nje ukubheka la Mr. Mbu ukuthi iselini isikhathi singakanani leli college likhona because I know ukuthi ababukeli bethu they will have those kind of questions ukuthi okay icollege lelisha selini isikhathi singakanani leli college likhona. I-college lethu ngasho ngithi la sungulwa ngawo u2018. Okay. Yebo. All right. So laqala ke lapho lasebenza i-college lethu lakhipha ama student ngoba ihlalo mayifika i-first year yakho kuba i-theory uhlala khona e-college i-second year yakho kuyoba ama practical lapho sesithumela khona abafundi bethu ukuthi abaye eplazini. Ila bafike bafunde khona practically ukuthi ilwane ezilashwa kanjani engabe inkomo makuthiwa kulashwa inkomo zilashwa kanjani makuthiwa kusengubisi lusenga kanjani kanjalo nezimbuzi zonke nje nezingulube kusuke kukhona lapha eplazini and also futhi mabafika lapha eplazini bafike bafunde lapha lento le insemination artificial insemination lapho kusuke kufundwa khona ngokuthi ilwane zikhuliliswa kanjani ukuze imfundo izokwazi ukwanda ngokusheshsha ilapho ke babona khona ukuthi okay kusho ukuthi nami ngathiwa ngiqalela ibusiness ngisebenzise le ndlela le ukuthi okay ilwane zimithiswa kanjani ukuze zande zibe yiningi kusho ukuthi ke hayi nami ngizobe sengibona hayi no ebusiness lami liyakhula noma ifarming yami yakhula. Okay amaphuzu abalekile lawa ngiyafuna ukuthi nje mhlambe uthi kunaba kancane Mr. Sokhela kwiphuzu la television Mr. Mbu umeveza iphuzu lokuthi abafundi bana nendawo yokuhlala. It's not just ukuthi mhlawumbe uvuke ekhaya esikoleni. Talk to us about that. Niphinde nibe nohlelo lokuthi abafundi bakwazi ukuthi bahlale. Sithina sinohlelo lokuthi abafundi sibathole eduze ngoba inkathi besafunda na itheory sinayo ingxenye zendawo zokwenza ama practical. Sithi uyafunda enza afunde enza uyaqaba eplazini usenayo information eningi akasuke eseyitholeka khona ngaphakathi njoba uMr. Mbu sakhuluma ngayo artificial insemination so lo qeqesho lokumithisa ngaphandle kwenkunzi uthola ukuthi inkomo ziyakhulelwa sicabanga ukuthi la kwi province if not mistaken i-True Divine bisalida ngayo lo qeqesho ngoba iyakwazi ukuthi ithole abo professor abamkatshubovu endaweni ezahlukene kwesisikhathi kithola professor
abamhlophe abamnyama bahlanganise ndawonye ukuze information eyenzeka ngalesa sikhathi singakanikwa amalungelo sikwazi ukuthi silethe eduze abafundi bethu ke bethola ukuqeqesheka baqeqesheke kakhulu. Okay, uma sibuka ukuthi ngisemakethe sizongena la kuma cause ke manje ngqo ukuthi imap namaphi ngiyazi sinikhuluma ngayo leli hlobeni ikhuluma ngalo ukuthi umuntu nomqeqeshi uthi akwazi ukuthi akwazi umfuyi ukuthi akhiphe imfuyo ibe ningi nokuyinto ethi nayiqatsha ngayo ezikolisho ukuthi kunini insahamba phambili esifundazweni saKwaZulu-Natal sokuthi mangabe sibuye emakethe ukuthengisa singene kubo bonke ama cause akhona eno official ngaphansi kwesikhungo senu asithengise imfuyo ekhezeni sokuthi mangabe sibuya singena kuso kwesigaba sesibilisa lo nje ohleli lakho iKaizer Sokho ibukela. Asibingelele mbukeli sikomkeleke kusoke nje isigaba sesibili saloke nje uhlelo lakho iKaizer Sokho ibukelayo uhlelo loludlala njalo ngolesibili isikhathi sisodwa ke 7:30 kwintandokazi kamabona kude wakho i1 Kaizer TV kanti igama lami mina nguSimangeli sibongo sami ngwakatshirwa kanti ke kuluhlelo lethu mawusanda kuphela mabona kude sinayeke uMr Sokhela uMr Mlungisi Sokhela ovela ngaphansi kwayo ke inkampani yazo ukuthi iTrue Divine Agricultural College kanjalo nayo noMiss Sindiswa Ntembe nayo ovela ngaphansi kwasoke nje lesi sikhungo sikhuluma ngawo ke lesi sikhonge kakhulukazi nawo ke nje ama-cause aba-operation noma abawanikezelayo ikakhulukazi kuyona ke intsha yaseningizimu Afrika. Ngiyacabanga ukuthi nabantu ke abadala abafuna ukuthi bangene kulolu hlelo anibavaleli ngaphandle Mr Sokhela. Asibavalele ngaphandle ibona impela abazimisele futhi ibona sibabonayo bekhuthala befukamela le ndaba ye college nabo somabhizinisi nabo nalabo sebesuka seberetire akade besebenza nabo siyababona impela bayangqongqoza ukuthi badinga lolu qeqesho. Kubaleka kangakanani Mr Sokhela umbuzo wakho ngilethe umbuzo nokuthi kukhona laba abavele beabalimi kodwa bangazange balithole uqeqesho uthola ukuthi mhlawumbe ukhule ekhaya ebona noma umuntu benesifiso waphunyelwa imali emsebenzini noma umunye wathatha retirement wahamba uyothenga imfuyo yakhe uyayenza nje but akaqeqeshekile. Kubaleka kangakanani kulo mbukelo uhlelo lethu ukuthi naye azolithola uqeqesho ngaphansi kwekolleji leni? Would you say it's important for yena ukuthi naye ayibheke lento ukuthi athole uqeqesho? Ukhona umehluko khona between yena nomuntu ongene lapha ngaphansi kwekolleji waqeqesho? Mukhulu umsakazi mkhulu ngoba njengoba sisho nje uma ezoqeqeshwa thina sinemfuno zokuthi lento akayiqeqeshelayo ingahlali kuyena ayibuke kodwa ilusizo kangakanani ila usongena khona ke abo agribusiness ukuthi suka lento yapi mase simbizela ke sesimnqenqela ke manje ke lama stakeholders noma la lezi market ezinye akafuna ukuthi aye supply kuzo so kanti bezofuya nje la ekhaya kugcina nje sokudla umndeni kuphela kanti engaboni ukuthi unomnotho ongakanani. Inkukhu siyakwazi ukuthi ke sibanqenqeke nama stakeholders ama funding ukuthi beze phela bezobuza bezolekelela abantwana ukuthi uma befunda bebuze labo mama nalabo baba ukuthi njengoba sifunda nje ifunding yalento singayithola kanjani umkhiqizo wethu yapi ungena kanjani ungqongoza kanjani bezikhulumela nabo. Nihamba nifinyelelephi Mr Sokhela in terms of dealing with that? Ngizobuza ngifike esigabeni semgoqo phecelezi ama red tapes okuthiwa akhona mawukhuluma ngokuthi ninilande bonke abantu abathinta lo mkhakha nithi abantu abahlomisana ngolwazi abahlomisa abafundi bazi nokuthi in terms of ukusupply uma ngabe seniphothule la nakho la nizokwazi ukusupply la khona but kuyiqiniso singesiliphiki ukuthi abantu abamnyama bayakhala kakhulu ngemgoqo ababekele yona phecelezi ama red tapes uma bengena kulo mkhakha befuna ukusupply. How far do you go as an institution in trying to help abantu bebalele iminyama ukuthi bakwazi ukubhekana nale mgoqo le ababekelwe yona? Imigoqo yethu imihle kakhulu ngoba iTrue Divine ibe nenhlanhla
yokufukulwa abantu abamkantshubovu sinabo kuma board members sinabo dokotela sinama lawyer sinama agent akwazi ukuhambisa ingane azisephesheya zona lezi zethu ziyakwazi ukuthi singagcini nje sezila kodwa siba nohlelo oluthize lokuthi zihambe size sigcine sifinyelele phesheya kunanama agent khona ngaphakathi. In terms of ba supply asithini sabaphothulile ukufunda abanye baba right uyasebenza la khona unendawo yakhe asebenzela khona uyatshala ngabutamatisi wakhe angagcini nje ngokuthi phela naye adayisele umakhelwane but agcine sekhula afike ezingeni lokuthi usedayisela izitolo nibalekelela kangakanani kuleyo ndima leyo? Kuleyo ndima sibalekelela kakhulu ngoba sibiza bona abathatha lemkhiqizo ukuthi bezokhuluma nabo kuthiwa i-demand and supply bezosho ukuthi njengoba nifunda nje thina sivuleleke kangaka nakangaka kahle lesasikhathi sengcindezelo esasesibuka sibancisha abantu abamnyama ithuba lokungena endaweni ethize sephelile kodwa manje mawuzohleze siyazama ukuvula amehlo ukuthi abantu bezibone uqeqesho lwabo ukuthi lungakanani luyapi. Ufuna ukuthi singene manje kuona ke nje amakhozi ngqo offerishwa isona isikhungo seni ukuthi maphi namaphi amakhozi nje kumbukeli ongathi mhlambe abe interested ekuthenini ngiyofunda la imaphi kona kuphazofuka kuhlomule lapha. Amakhozi sinawo lapha sikhona sino plant production sibe no animal production. Kodwa ke ngingathi ke lapho ngingadedela umphathi ake athi ukunaba ngalamakhozi. All right. In fact I was going to ask him ukuthi uma sikhuluma ngo plant production you mentioned another production isengikhohliwe umehluko kuphi lo mhlambe let's begin by looking at i-plant production sikhuluma ngani masikhuluma nge-plant production? Masikhuluma nge-plant production sikhuluma ngoqeqesho lenhlabathi itshalo kuze kuhlangane nayi animal ngoba kuhamba kube nokuhlangana ukuthi ngathi ukhiqiza la lokhiqiza lokunye akulahleki okunye kuzodingwa izilwane so kuhamba kanjalo umkhiqizo ke kakhulu we plant production uthola ukuthi mawuthi uyabheka inkomo zonke zimhlophe amabrahman amhlophe alinganayo oxake ukuthi awu lezi inkomo ngathi bezenziwa kanjani indlelani uthola ukuthi ke zonke zimhlophe ngokulana iyasiza ke ngoba ukhetha uhlobo oluthize masuqeqesheke lapha eTrudivine ukhetha uhlobo oluthize lwenkomo ofuna ukuthi ukhiqize lona so ukwazi ukuthatha lembewu ke uyihlanganise nalezo nkomo ekhona kuba lula ukuthi vele inkomo eziningi zithola ukuthi zikhulelwe noma zimithe umkanye and imarket yakho iyakwazi ukuthi kwi-demand yokuthi mhlambe ngizoletha 100 kegli ngizoletha inkomo ezu100 a certain period yabona uyakwazi ukusebenza kanjalo and imarket yakho ibalula kanjalo ukhiqiza according inani osuke ulibeke kuwena emqondweni ibaluleke kakhulu nokuthi ke lapha enkonzini kuba khona izinto eziningi ezahlukene inkozi make yagula ayibisakwazi ukuthi ikhwele mayisinenkinga nokugula nendlala kwesinye isikhathi ayikwazi ukuthi ikhwele kahle wesifazane nokwenza ukuthi kube nzima kakhulu ukuthi ke umkhiqizo walowo muntu loyo ukwazi ukuqhubekela phambili uma sibothengisisa emarket emsesokhele ngenxa yesikhathi ngiyafuna ukuthi sigcile ekuthenini isona sizathu leso enilekelela ngaso abantu ikakhulu somabhizinisi abakhula because sike sibone la kube khona ukuthi mhlambe kukhona icontract ethi uzodinga ukuthi asupply mhlambe imbuzi engaka making an example mhlambe ngesonto uthola ukuthi akakhoni lokho because of ukuthi umkhiqizo awuphumi ngendlela asibambe sithengise mangabe sibuya soqhubeka nalolu phuzu ke.
Asikubingelele mbukeli sikwamukele kuso nje isigaba sokugcina saloke nje uhlelo lakho oluyinqayizo vele iCatering News Talk. Igama lami nguSimangele Sibongo sami ngwakatshirwa kuloko hlelo hlanhlanise njalo uyena ke uMr Mlungu Sisokhele kanjalo naye ke uMiss Usindiswa Ntembe bobabili bavela ngaphansi kwayo ke inkampani yazwa ngokuthi ke iTrue Divine Agricultural College ezinzeke endaweni yasenseleni phambilini bebekade besempangeni banikeza ke ngoqeqesho kakhulukazi kubantu abafuna ukungena kona ke umkhakha wezolimo baphinde futhi bayigatsha kakhulu ukuthi banohlelo abakholwa ukuthi ke amakolisha amaningi akhona anikeza ke umkhakha noma akona umkhakha wezolimo awanalo ke lolu hlelo isazophinde sicele kakhulu kulona kulesi sigaba sokugcina saloke nje uhlelo lethi ngiyafuna ukubheka la Mthisokele ukuthi I believe some of the reasons why niqhamuke nalolu hlelo it was because of ukubhekelela abalimi kakhulukazi abebalela insundu ukuthi uma kuqhamuka ama contracts even ngisho phuma phakathi phesha kwilwandle uthola ukuthi mhlawumbe akasupply izinkukhu ezingaka noma mhlawumbe uthola akasupply izimbuzi ezingaka uthola ukuthi they are not able ukuthi bameet lo demand simply because basakhula nisaloku neliqalile lubalekelela kangakanani abalimi kuleyo ngxenye leyo liwuqeqesho olukhulu oluza kahle and bakhombisa ukuthakasela kakhulu ngoba uze waphawula omunye ukuthi bebekwazi ukuthi menkathi bebefuna ukusupplya ngengulube bebeze becele komakhelwana abanye ukuthi hayi anisilekelele nazi ingulube eshoti inani elingaka so uthola ukuthi abantu abaningi umakhelwana abanye uthola ukuthi imfuyo yakhe uthanda ukuyibuka nje akekho emqondweni ukuthi ayenze business wise uthola ukuthi ke lapha emarket sebenza nesithombe esibi esingawamitha ama requirements usedinga usayiluza le contract usayiluza le contract futhi ke nakhona ivelu yakhona lapha usezothatha lonke uhlobo nje akathanda kanti meza nohlobo oluthize elimitha itarget yaleyo market uba umuntu okwazi uba nombono okwazi futhi ukuba nekukhuluma ngento yakhe umkhiqizo uhambe ngendlela yeprofit ngoba kwesisikhathi mawungabe ungesenalizwi ungesenawo futhi ukusigqaja ngento yakho usala usukwamukela nje ukuthi noma ngirana on the loss lethe singayidingi kubantu abamnyama ukuthi berane loss kodwa sifuna ukuthi bebe mkantshubovu beze befinyelele lapha esasinemgomo nembandelo kufinyelela khona abaphuma kulolu qeqesho baphathi phezulu ke nokulungiselela ke abanye abantwana ukuthi baye phesheya ngicabanga ukuthi into idinga ukuthi ushaye lihlombe kakhulu leyo sisemaphetheleni nohlelo lethu Mr Mbe ngiyafuna ukuchecka la ukuthi kubabukeli bethu mhlawumbe bafuna ukuthola more information even to see mhlawumbe ama pictures nisebenza njalo kukhona ama social media pages la bangakwazi bangene khona bakwazi ukuthi bathole more information noma mhlawumbe website that you have social media pages ngasho ngithi balaleli makuthi ufuna ukwazi more about iTrue Divine College nanokuthi ufuna ukuthola ulwazi noma mhlawumbe unesifiso sokuthi ufunde khona lapha ecollege khona lapha ku Facebook page Usindiswa Tembe enye Usindiswa Ndlunkulu Tembe enye uZer Luvuyo ya unganxhuma khona lapho inamba yami ithi 0607335141 ngayiphinda 0607335141 yabona alright angagooglisha futhi methanda ku Google athi True Divine Agricultural Skills Foundation College uzoyithola ipage and ni based enseleni njengamanje nivulile njengamanje sikhona mhlawumbe isigaba la enzobe senivala khona manje nisavulile sebeqalile register abantwana basavulelekile nabanye ababukeli ihlelo lethu abangafuni beze bezobhalisa ingakho sithenje asithi ukulinda sinabe ukuze kube umhla ka 14 March ngoba besifisa ukuthi laba abakade bengakaluzwa lolu hlelo baluzwe sibe nenhlanhla ke kwiassociation yamatekisi yasesikhaweni basinikile imvumo ukuthi sipheste wonke nje amatekisi siyenze le advert izoqala nakhona and in terms of sengibuzela nje abantwana mhlawumbe abanye Sisokhela abavela emakhaya mhlawumbe because siyazi ababukeli bethu bahlukahlukene bakhona abanye abafunayo sibe interested abathi ngiyafuna ukuthi ngihambe ngiyongena ecollege but
imali kunzima Mr Sokhela udonsa kanzima abanye abanabo abazali but bayafisa ukuthi bazoqhubeka bazofunda la kuma kanjani bayakwazi mhlawumbe ukuthi ba-apply NSFAS bakwazi ukungena esikhungweni kakhulu njengoba isikhungo se-accredited noma mhlambe kuba khona mhlambe amabhasari abangakwazi ukuthi bawa-applyele kulabo nje abakanjalo Mr Sokhela abavele emakhaya mhlambe ahlwempu nabantu abazali uthola ukuthi abasebenzi emakhaya but ba-interested bayafuna ukuthi bangene kuleli kolishi bazoqeqeshwa kabanzi ngazo ezolimo. Kuba sekutheni amakhansela umntwana angalapho ngoba thina kuba kukhona ukuthi si recruit indaba yokukhokhela umntwana yena usuke efunayo kodwa ke umntwana sekubone neke bebefike amakhansela akulo ndawo angathi anayo imali yema registration kufanele kube nobudlelwane phakathi kwamakhansela nenduna nomphakathi kuze kufike kumasipala wakulo ndawo umuntu asuke kuyo bukhona nje umntwana ophuma eThekwini umasipala waseThekwini awumhluphanga umkhokhela bakwazi ukuthi bamkhokhele okukhombisa ukuthi isho ukuthi khona lento singazi ukuthi ke bayivundulula kanjani but ikhona lento ngoba bakhona ke benzela ya kukhona impela Mr Sokhela but amabhasari ngaphakathi esikhongweni bengakabi nawo for labo bantwana abahlwempu sebengakwazi kungaba yilo usizo abangalifuna beyifunela then bese bekwazi ukuthi balekeleleke bezongena esikhongweni. Yes uma esekhona futhi amabhasari ngoba uNkulunkulu wenza ushintsho noshintsho siyobuya futhi size la sisho ukuthi cha sima nako sekutholakele abantu abenze nje kodwa kwamanje bengakabi khona lutho. Ngicabanga ukuthi into esoshayila ihlombe kakhulu Mr Sokhela kakhulu kanjengoba umkhakha vela kunomkhakha obalekile kakhulu usumanisi ukuthi umamisa umnotho wezwe laseNingizimu Afrika uphinde udala amathuba omsebenzi uyazi ukuthi sinenkinga enkulu ebhekene nezwe laseNingizimu Afrika yokutileka kwamathuba omsebenzi. Ngithandile mangabe uveze esigabeni sokuqala sohlelo Mr Tembe ukuthi la manje banikeza uqeqesho nethi umuntu akaphumi ahamba uyimela nokuyinto edingwa kakhulu umnotho wezwe laseNingizimu Afrika nokwenza ukuthi ikolishi lenu libaluleke kakhulu. Cansi abafundi bazokwazi ukuthi bani contact kulama numbers eseniwadlulisile na also na ku website I believe they'll be able ukuthi bakwazi bangene khona bathole more information bakwazi ukuthi bazobhalisa. You did say Mr Sosibu ukuthi Mr Sokhela ukuthi nalabo sebevele bekhona kodwa bafuna ukuzoqeqeshwa nje kulokho ukuthi bakwazi ukubandisa imfuyo yabo nabo bavulelekile nakukhathalekile ukuthi bangakanani ngokweminyaka nencabanga ukuthi into ebalekile kakhulu le sifinyelele kona amaphethelo aluhlelo lethu. Ngikubonge kakhulu Mr Sokhela kanjalo no Mr Tembe kulutshana nje isikhathi nensipesona kuluhlelo lethu. Siyabonga nje kakhulu siyabadinga abafundi siyazimisela ukuyishintsha iSouth Africa ukuthi iSouth Africa kungabi khona osele kungabi khona othi mina angikhonanga because of ama result amade nje thina sithatha wonke umuntu ukuthi mabheda ngapha simqale ngapha ku level 4 which means akekho osala endleleni abeza abantu bezofunda bemele lukhona ushintsho angabi depressed umfundi ekhathi uphumelelanga nasi isikhungo sithi noma ngabe kuthiwa uphumelelanga woza sizokucathulisa uzogcina ube right. Sikhulumile impela nezikole eziningi sabuletha ufakazi ukuthi abantwana bengaze bebulale athi umntwana sekuphelile ngami athi umntwana konke beze bejoine izinto ongamele bejoine ngenxa yokuthi umntwana udepressed akaphasile kahle ubonoza kwabo behamba bethwala imithwalo bayofunda kwezinye ikhungu abeza abantwana sibalindele sisavulile ikhala sekhona bangaphandle noma kukanjani ikhona impede ikhona indawo zokulala isikhungo sinako konke okuphathelene nokufunda kwabantwana. Mr Tembe kanjalo Mr Sokhela sinibonga kakhulu futhi nifisela inhlanhla kulomsebenzi omuhle kakhulu enwenzayo. Siyabonga kakhulu kubabukeli siyabonga kakhulu lapha ekhaya and siyethemba ukuthi nabantwana after ukubukela lolu hlelo bazoza ngobuningi ngabo laba bangakathathwa ema-college nasema-varsity nalaba ade banga-applyile sibanikeza i-chance yokuthi bangeza bezo-applye bangene esikoleni baqhubeke bafunde. Siyabonga. Asibonge kakhulu ngesikhathi sininzi bese nakulu hlelo lethu sifinyelele kona ngamaphethelo aluhlelo bese nithulela lona kulokuthi kula namhlanje uSimangelo kwaChiro ngihamba nalo lonke ke team le KZN News Talk asiphinde futhi ihlangane ngokuzayo.